Papa ani papa ni ani nama Afrika ni nama Afrika sebefuna ukwephu ukwephu Nkosi bapha bukhosi baphakade papa mani ani papa ni ani nama ni nama Afrika Ngiyanibingelela abantwana beNkosi yaseKhalama. Ithi iNkosi yaseKhalama ubaba mkhulu umqambo wendlela ithi MaNazaretha izinhliziyo zenu zilikhulu uthi kulokhu kukholwa kwenu ukuba izinhliziyo zenu azikho likhulu ngoba ningabantu abanenhlanhla kakhulu, ningabantu abasondele kuNkulunkulu kakhulu, ningabantu abahlala naye uNkulunkulu. Ngabe uma nikhuluma izinto noma nithi akwenzeke ukuthi kwenzeke, kodwa anifuni ukuthambisa inhliziyo zenu. NeNkosi uJesu nayo isho njalo, ithi nina abanhliziyo ezikhulu niyamelana njalo nomoya oyingcwele kuba ungene phakathi kwenu. Wayekhuluma namadoda ambalwa
seyiyabuza ke enye indoda, buza yena ubaba mkhulu, Nkosi, singenza kanjani ukuba inhliziyo zethu zithambe? Singenza kuphi? Ithi Nkosi, anofunda ukuthethelela. Anofunda ukuthethelela. Uthi umuntu udaliwe ukuba acasuke. Umuntu udaliwe ukuba alwe nabanye. Kodwa ukuthethelela umuntu kuyakusondeza eduze kaNkulunkulu. Silapha ekholweni MaNazaretha khona la enkonzweni abangakhulumisana. Ithi Inkosi uthi ngelinye ilanga ishumayela ngangikhona esabatheni. Ithi kuye kufike nje isikhathi sokuthi uzwe umuntu khona la enkonzweni ethi uyazi lensizwa yakasibanibani ngiyayizonda, ngiyayinyanya nje lensizwa. Uthi baba mawuthi uyabuza, hawu uyinyanyelani lensizwa na? Uthi hayi mangiyibuka nje ukuthi xifu. Uma ngiyibuka nje ukuthi xifu. Njalo uKristu MaNazaretha la encwadini yakhe uthi nina abantamo zilikhuni abangasokanga olimini lwabo, ngoba mele usoke la olimini lwakho. Niyamelana njalo nomoya engcwele bawungene. Ulimu luyazibhidliza eziningi izinto. Luyazibhidliza ulimi eziningi izinto. Ingakho ngeke ngithi mina uma ucasuke kakhulu ubophuza amanzi, ngoba uyokhuluma into ezawukuvimbela. Uzawukhuluma into ezawukuvimbela. Uma uyikholwa, xolela ingane yakho. Umntwana. Ungabe ulokho wabamba igqubu lengane yakho. Ngane yami yakhulelwa. Ngane yami yangithuka. Ukuthethelelana MaNazaretha uma uyikholwa kubaluleke kakhulu. Lapha emathunwini ngo-1933 saseyiqedene iy'ngane zethu, iy'ngane kaphakade zibulalana kubangwa isihlalo, seziqedene ngoba inzondo iqala kancane kumuntu. Abantu baye babange nje i-cold drink nje, akuzondele nje ukuthi njobula esabatheni
uthenga iCoca-Cola wayiphuza kanti ngeviki edlule wayekuphuzisile wena usambiza akuzonde nje impela kancane sondele nje i-cold drink awu sizoyiphelela uyisephuza yedwa yena kodwa mina ngeviki edlule ngambiza ngathi ake zazothela yena uma esethele yakhe akasangibizi akusakhulunyiswana njalo sekuyazondwana njalo uthi kawushambe inhliziyo zenu zilikhuni inhliziyo zenu zilikhuni uma ningathambisa inhliziyo zenu ningakhomba umuntu egula phile ningakhuluma into yenzeke ngaleso sikhathi kodwa lapha enhliziyweni zenu kugcwele amaselesele kugcwele izinyoka umuntu usanenkinga yangonyaka odlule xolela umngako ngixolele tshele ukuthi mngami ngonile kodwa ngiyakuxolela mngami ukuxolela MaNazaretha kuyaphilisa uyazi uma usumxolele umuntu khona isilonda esilaphekayo ngaphakathi kwakho silapheke nje impela isilonda size sivaleke wasuka MaNazaretha ubaba mkhulu waye emachunwini ingapheli impi sibulalana izingane zeNkosi wathi mayifika wabeka unyawo ngapha kulesi sigodi esasisondelene nalesi esilwayo wabeka olunye unyawo ngapha wayeseyahlabelela isihlabelelo 199 wathi abantwana bakaNkulunkulu Nkulunkulu bayathandana abantwana Nkulunkulu bayathandana bangeke bahlukane futhi bangeke bangeke hlukane bangeke bane uma Betabana banga banga
Kuxabana banga angabani akukho ukuxaba naphezu kweli phezulu akukho kuxabana phezu kweli phezulu singabantwana abamuntu xolisa nqamulale sisihlabalelo sikaNkulunkulu mxolele umyeni wakho owakho myeni wami ungonile myeni wami ungonile kodwa izwe ngibuya nalo namhlanje sabathini lithi angikuxolele ngilalelile mntanami ungonile ngoba uyazi ukungaxoleli ungakuthatha kancane nje wena kuyisono ukungaxoleli kuyisono esikhulu ngoba uma uhamba emhlabeni la ekuphakameni kuye kuthiwe khuluma konke uhlanjululwe ngumhlambululi kuthiwe baxolele bonke ungahambi ungabaxoleli abakonile amazwi okugcina MaNazaretha eNkosi uJesu sebeyishayile ngezinduku eziningi ezinye ezazinameva zihlaba igcwele igazi umzimba wonke kodwa uthi lo onguKristu bathethelele Nkosi ngoba abakwazi abakwenzayo uma uKristu akwazi ukuthethelela wena pho awuthetheleli ngani ngoba uma uhamba emhlabeni ungayithethelelanga ingane yakho ungamthethelelanga ubaba wakho ingakho la ekuphakameni njalo ekuseni sinenhlambuluko lenhlambuluko siyenza ngoba uShembe wathi siyenze ngoba ebona ubukhuni beyinhliziyo zethu isho njalo iNkosi yasekuphakameni ngelinye ilanga ithi lapha ekuphakameni kwake kwafika indoda ubaba mkhulu ephila umqambo endlini eyayihlala ngapha ngaseBhambayi khona eNanda yangena ekuphakameni le ndoda ingakholwa
yashaya amajuba le ndoda iwashaya lamajuba ngamandla okuthi ilwa nomnikazi walomuntu. Bathi wathi uma ephuma MaNazaretha baba mkhulu umqambo wendlela ugagane ukhakhalwe inkomo zakithi emkhayideni wayibheka le ndoda wezwa icasuka njoba inkosi kade ikhuluma ukuthi ukucasuka kukhona kudaliwe ngeke ungacasuki. Kodwa incwadi eyafundwa uKristu ithi soka ulimi lakho, soka ulimi lwakho. Lawo ulimi lwakho noma ngaphuma izinto ezimbi kangakanani, kodwa ngelinye ilanga usho ukuthi mfowethu ngiyakuthethelela, ungonile, mntanami ngiyakuthethelela, mngami ngiyakuthethelela, myeni wami. Uma uthethelela umuntu usondeza uNkulunkulu kuwe. uNkulunkulu uyabathanda abathethelelayo. Shonjalo uShembe la ehlabelelweni zakhe uthi anginjengawe baba, kodwa ngiyawuzama ngiphelele. Nawe mele usho njalo mawuthandaza uthi Nkosi anginjengawe, kodwa ngiyawuzama ngiphele. Ukuzama MaNazaretha ukuthethelela, uyazama, uyazama. Baba mkhulu wathi uma ephuma MaNazaretha wayibamba le ndoda walwa naye, wayibeka isandla wayishaya impela. Bathi kwakukhona amadoda ayesekhulile kuphakameni nabefundisi abakhuza bathi hawu baba wabulala umuntu. Sekukhuza amadoda amadala bathi kuba engekho lawo madoda eduze kwakubaba mkhulu nalo muntu, hlezi lo muntu wayeyombulala ngendlela ayecasuke ngayo umqambo wendlela. Ecasula lo muntu oshaya amajuba akhe. Luze lwahamba uthingo lwenkosazana emhlabeni lithi kuphi ukuthethelelana. Sithi amen. Lithi asithethelelane bo. Sithi amen. Thethelela umngakho, ungabi negqubu lomfazi ngigula kangaka nje uyena wangilethela izifo. Ngixolele le ndoda ngigula kangaka nje iyona eyangilethela izifo. Ixolele. Ukuxolela kunemizwa efihlekile kumuntu kodwa ekhuluma noNkulunkulu, ungazange uzuthandaze. Uma uxolela umuntu ungathandazanga ngesikhathi umthethelela umuntu, kunemizwa kule nkulumo yakho ongayiboni wena ehamba ngokukhulu kushesha iyoshaya kuNkulunkulu. Bona uNkulunkulu ekubheka. Ungazange uzuthandaze, ungazange uzuguqe. Powerful of forgiveness, amandla okuxolela. Bathi mabemkhuza MaNazaretha ubaba mkhulu wayesehamba lo muntu eya emzini wakhe. Thethelele ingane ongayizali, uyithethelele ungayizali.
ikuthuka ikubize ngayo yonke inhlamba yakomakhelwane thethelela ndodana yami ngiyakuxolela ukwenzela wena lokho uphilisa wena uzobona izifo ezikuhluphayo ziphela kanti usewuthe namhlanje ake ngixolele sibanibani ngiyakuxolela ubaxolele ngempela mntanami ngiyakuxolela mawami ngiyakuxolela bathi bebona abantu ekuphakameni babona ubaba mkhulu akasezi enkonzweni ishaye inkonzo ka6 bahlabelele abantu bathi lala nathi namhlanje awungalobubuso usukoba namhlanje na awusigcine angumsa wakho ezingozini ngozini zalobu busuku awubelukukho nesicamelo awungalobu busuku busuku banamhlanje na usembese ngumsa wakho awungalobu busuku busuku banamhlanje na awemzuzwini ukuphaphama kwami ngalobu busuku busuku banamhlanje na mina ngiphaphame ngikukhonze wena nkulunkulu nkulunkulu Thixo wethu awusigcine
ngozini zalobo busuku bashaya u9 ekuseni yangena inkonzo yokuthandaza kwa9 babamkhulu wangayisonto. Baphinde wangena umthandazo ka6 ntambama lutho. Kwaphinde bathandazwe ekuseni lutho. Base besuka abayifundisi. Bezwa ubuhlungu. Ngoba inkosi yayifike nje ihlale eduze komnyango wesonto ingangeni bangene abangene ethempeleni. Baya baba mkhulu. Hawu sibona ubaba kangena esontweni. Kwenze njani? Wathi bantu abami ngonile. Ngonile bantu abami. Bantu abami ngonile. Ngishaye umuntu lapha emzini kaNkulunkulu. Ngonile bantu abami. Ngishaye umuntu emzini kaNkulunkulu. Kungcono ngihambe ngiye kulo muntu. Lo muntu engimshayela ubani owaziyo ukuthi uhlalaphi na. Bathi abanye cha baba siyamazi. Uhlala khona la eBhambaye. Bathi baba mkhulu ngiphelezeleni bantu abami. Ngiphelezeleni ngiyekuyena. Wabe sehamba baba mkhulu. Ngikhuluma MaNazaretha ngomuntu wasezulwini. Ukukholwa kwakho kwakuyisimanga kodwa wazehlisa. Ufaphi mawuzehlisa? Ulimalaphi mawuthi ngiyaxolisa? Yini uhambani emzimbeni wakho mawuthe nje ngiyakuthethelela? Ungonile ngiyakuthethelela. Uqhubeke nempilo. Ngoba ufuna uNkulunkulu kuba benendawo kuwe. Njalo ushembe uthi ukodwa abantu abami kumele nikwenze. Thethelelani abantu. Thethelelani izihlobo zenu. Thethelelana enikhonza na. Thethelela uma uzibona ukuthi unolaka. Awukwazi ukuphila nabantu. Hlala endlini kungaphumi. Ngoba bonke labantu abahamba la emgaqweni ngeke bangakuhlubuli. Angeke bangakuhlubuli. Vuka ekseni wazi ukuthi uzohlangana nomuntu akuhlubuli. Uhlangana nomuntu akuhlubuli. Kodwa wena ungumntwana kaNkulunkulu. Lapha kuwe uNkulunkulu wakhile. Lapha kuwe uNkulunkulu uzitholele ithempeli. Lapho zawuhlala khona nethezeke. Kodwa uma inhliziyo yakho gcwele amaselesele, gcwele izinyoka, gcwele zonke izinto ezimbi, uNkulunkulu uyaqhela kuwe. Wafika ubaba mkhulu emzini wale ndoda wakhuleka. Wathi mntanami ngonile. Ngithethelele ngonile mntanami. Ngonile mntanami ngithethelele. Hawu uyamangala le ndoda umuntu omkhulu kangaka. Ngingelutho ngumuntu kazana. Sengazazi oguqa emzini wami na. Lo muntu cha baba.
Imina ngishaya amajuba akho. Imina Nkosi engonile kuwe. Baba mkhulu ngithethelele mntana. Ngithethelele mntana. Ngonile. Ngiphe Baba izindlebe ezivule ukulizwa izwi lakho ngibuyele asibuyeleni kuNkulunkulu MaNazaretha. Indlela yokubulela kuNkulunkulu idlula la ekuthena ke sifunde ukuthethelela. Uyathanda abantwana abaziso olayo uyagcina inhliziyo yeqini ileyo yabe ikhali inyembezi lendoda ithi Nkosi imi engishaya amajuba akho. Baba ngazi ngithini, angazi umuntu njengawe uthethelelwa kanjani. Ngiyakuthethelela. Wajabula ubaba mkhulu. Bathi wayehamba endleleni egida ejabuliswe nje MaNazaretha ukuthi uzehlisile owasezulwini. Awucabange nje uma ungathethelela umkakho namhla. Awucabange uma ungathethelela isoka lakho namhla. Uthi myeni wami ungonile. Kodwa iNkosi ikhulumile. Abantu bakudala hayi nina MaNazaretha bakudala. Oyihlo. Yayithi iNkosi uma ikhulume kanje bakwenze lokhu iNkosi ebikhulume sabathe. Nini iNkosi uma ikhuluma kanje nithi uma kuphela isabatha ngigide senikhohliwe. Mina ngiyamkhumbula ugogo wami engixoxela ngelinye ilanga uthi iNkosi yasekuphakameni ubaba mkhulu kuthule kuphakameni zathi ingane uma ziza ezincane zizohlabelela izingane zensimbi. Bathi wathi ubaba mkhulu kulezi izingane
hlekani, wathi hlekani, zahleka ingane, wathi hlekani. Kuphakameni akuhlekwa MaNazaretha kuyathula, uzwa nje kukhulunyelwa phansi. Zahleka ingane, zahleka ingane. Wasethambani zahamba zaya emadokodweni. Uma efika emadokodweni, kwenze njani? Bathi ithe iNkosi asihleka. Wahleka umuzi wonke, wahleka noma balezi ingane ababesemadokodweni, ngoba ithe iNkosi asihleke. Pho wena inhliziyo yakho yalikhuni kangaka? Bewungeke nje namhlanje ufike kwakho ufonele ingane yakho leyo ungasayikhulumisi, uthi mntanami, uyibize ngegama layo lile sibiza ngalo ingane lezi, sithi ositeleka. Uthi siteleka? Yebo baba. Uyabona siteleka mntanami, ungonile, kodwa ngiyakuthethelela mntanami, ngikuthethelela ngenhliziyo yami yonke, ngoba ithi iNkosi njengoba ishumayela ithi la ekuthetheleleni kunemfihlakalo. Othi uma ngabe uthe umuntu ngiyakuthethelela, ihlo likaJehova bese likubheka. MaNazaretha, ayikho into enkulu njengokubhekwa ihlo likaJehova. Ayikho into enkulu njengokubhekwa ihlo likaJehova. Myeni wami, ngiyakuthethelela, ungonile, kodwa ngiyakuthethelela. Dadewethu, ngiyakuthethelela, ngeke ufe ndawo. Kuyosala naye ukuthi uyalivuma uxolo noma akaluvumi, kodwa wena uyobe uqaqa ifindo enhlizweni yakho. Uzobe ubulala iselesele, wabulala inyoka, wabulala nezifo. Njengoba sibeke la matshe la MaNazaretha, siyathandaza, sifuna la matshe asiphi ikhambi lokulapha ushukela, lokulapha ingculaza, lokulapha ikhensa, izifo esibonayo ukuthi zisithatha sibancane. Siwabekele lokho la matshe. Manje uma ubeke itshe la, izophela kanjani ikhensa kuwe? Uzophela kanjani umdlavuza kuwe? Izophela kanjani isifo sendlala kuwe? Nalezi izifo singazazi o-BP kuzophela kanjani uma uhlulwa into encane kangaka ukuthethelela? Wabe sebuyela ekuphakameni baba mkhulu, eseqolisile kule nsizwa. Uyabona, uma ufe ungamthethelelanga umntwana wakho ngoba wazi uzofanini, ma ufika phambi kwaNkulunkulu uzovinjwa emasangweni, uvinjelwe nje ukuthi awuzange uyithethelela ingane yakho. Bazokuvimba emasangweni, bathi buyele emhlabeni uyothethelela ingane yakho. Uyazi kubuhlungu kanjani ukufika ngephupho? Nihlolwa yini bantu bakithi ukulungisa izinto nje nisaphila kunokuthi nize? Ngoba uma ufika nephupho, thina sibe sithi inyongo kwezinye isikhathi singakuzwa. Futhi abantu bamanje sebephupha abakhohlwe. Uyoma emasangweni, umele nje ukuthi awuthethelelanga ingane yakho, awuthethelelanga umkakho, awuthethelelanga udadewenu, umiswe into encane. Mayilalele ingane yakho iyoze eNkosini, ngizocelela ubaba intethelelo. Ufike ngephupho wathi uyangthethelela. Sawungazi ufike ngephupho angabe lento ilungisa manje, uphile manje. Ziya zingangaze izinyanga,
ngoba izinyanga ngempela lezi ezibhulayo zinokungibhulela into engimangazayo. Ithi inyanga kuwe uhlushwa isibongo sakho, isho njalo inyanga. Ayikho leyo nto MaNazaretha. Izibongo lezi into yayizolo MaNazaretha. Akekho umuntu ola ongama ngesibongo athi unesibongo. Asikho, ayikho into ethiwa isibongo. Yini isibongo? Yini leyo? Uma sengibuza ngolaka lwasezulwini ngikubuza ngithi ungangichazela yini ukuthi yini isibongo? Ngeke uze ungichazele. Kodwa laba babonayo uyakubo, hayi ingane ihlushwa isibongo, umuntu uhlushwa isibongo, uhlushwa bonke abantu bahlushwa izibongo. Bese ubona ukuthi ubhula into engekho. Uyabona uma ufunda iBhayibheli leli, uMoses wakabani isibongo? Ubani ongangitshela ukuthi uMoses wakabani isibongo? uMaria wakabani isibongo? Kuze kube khona isibongo, into efike nama-politicians, abaholi bamazwe, ama-president namasosha ayezophathizwe ngesikhathi sokuqala kwentela. Abantu kuze kwaziwe ukuthi lo obeye empini usibanibani, sebezothi-ke John Smith. Sekuyaziwa-ke ukuthi njengoba kade kiwe empini bekhambe uJohn Smith, kuze mayefile kwaziwe ukuthi kufe uJohn Smith. Wakulo lehlobo lwenzalo. Uyabona nje kuzokube imanje abantu okuyibona abafika necolonization amangisi. uQueen nje Elizabeth akanasi isibongo. Queen Elizabeth the first, Queen Elizabeth the third, kuhamba kanjani? Angeke nje uze wafa uQueen Elizabeth akaze abe nesibongo. Queen Victoria the first, inamba le. Queen Victoria the second, inamba le akusona isibongo. Ngisho uKing Charles lo phethe manje akanasi isibongo. Uma kuhamba uKing Charles bazitshela ukuthi amangisi azobe nenhlanhla enkulu ngoba kuzoba kubuye enye iking ezobe imele uKing George. Kusho ukuthi lo mfana kaPrince Charles uWilliam mayengahamba uyise naye uyoba uWilliam the first noma William the third, or bangathi George the first noma George the third. No sentiment on abanazo izibongo, okuyibona abantu abathatha intela yethu, bathatha igolide lethu, bacolonize obaba. They don't have a sentiment. Ingakho mina ngeke ngabi nenkinga nje noma umuntu athi akamchunu kulungile macingwane, akunenkinga kubulali lutho noma wakasithole kulungile, akwenzi lutho. Kodwa ziphelile imali zabantu belungisa izibongo, umuntu azaguge ulungisela nesibongo into engasho lutho. Kwenziwa yini MaNazaretha?
nibe nenkinga ukuhamba nifuna izibongo ngifuna izibongo ngifuna ingoba oyihlo benu bahamba emhlabeni inhliziyo zabo zilikhulu abazange banithethelele aqala kinike manje ukuthethelela kuze nizoyeka ukuhamba nifuna izibongo ngoba sikho isibongo esingama sihlukumeze umuntu inhliziyo ivume noma sahamba ubaba wakho umthethelele sahamba baba wangihlukumeza kodwa ngiyakuthethelela hey uyokuzwa esahamba uyokuzwa gogo wami wangihlukumeza kodwa ngiyakuthethelela MaNazaretha bengicela manihamba namhlanje niye emakhaya enu nithethelele izihlobo zenu nithethelele abantwana benu nithethelele abafowenu uNkulunkulu uyonibusisa manje niyeke ukuhamba nilungise izibongo inkosi ibuzise ukuphama kwenhlangano sizovala inkonzo yesabatha lasemini Nestabelelo 239 Ngiphe baba uyathanda abantwana abo abaziso
inhliziyo
Masibonge. Amen. Masibheke eNkosi. uNkulunkulu wobaba nobaba mkhulu, wena Nkosi ovela emazulwini, wena Nkosi owasiphefumulela mathunjini omame bethu, wena Nkosi ome wedwa esihlalweni sobukhosi basezulwini, sibonga Nkosi ukuthandwa nguwe, usiqoqe Nkosi usilethe lapha uba sizodumisa wena Nkosi. Abaningi abantu Nkosi awubamemanga, umeme thina ukuba sibe ngumkhumbi wakho Nkosi oyingcwele.